Abathi mfana kithi wena uyayithanda into enhle kodwa uyifuna into enhle uma yehle muntu angithi ufuze bani na kodwa uyifuna into enhle uma yehle muntu awu suka ayithanda impela into enhle kodwa mayisiyehle omunye awuyifuni ufuna into ezinhle nje kube ezakhe ufuze bani yabona ke ugesi wethu inconsistent la sikhona ungacisha nje khona la khona manje nje yabo and kungabi indaba zalutho nje futhi yabo so lokho ke ngicela ukuthi kusheshe ngikubekele nje kona ukuthi izinto lezo esinazo la siphila ngaphansi kwazo ezinye izinto vele zamabomu into zamabomu bafethu ngizokhuluma ngazo lezo zinto vele namhlanje vele ngizokhuluma ngazo lezo zinto Yolanda sawubona ngane yakwethu kwa Akasha how the Akashian family sawubona molo and we welcome you and all of you guys mhlambe bekumela ngaba ngingenanga but engezizathu ukuthi uyabona mangabe umzali uhamba isikhathi eside lapho oye khona ubese ucabanga izingane emuva ukuthi madoda bani ke lapha na esabaningi nje cingani ngebani head mentality hayi songicatha ngimila ngilinde nje kahle ngize nezindaba kahle angazi nanokuthi yini i-head mentality angazi nanokuthi ngicabanga izingane emuva ukuthi kodwa Nkosi yami ngoba phela akusho mina kusho abantu indlela esengage ngayo nabo ukuthi cha changes Akasha uyawenza umehluko la empilweni zethu yabo khona into oyenzayo empilweni zethu nakuba ke mina ngikusiza ukuthi uyisize wena mina yonke engiyenzayo leyo ngikusiza ukuthi uyisize wena mina nje isando nje ayikho into esingayenza isando ngaphandle ukuthi kube khona umuntu osisebenzisayo isando yabo so isando nje ngeke sivele suke siyisebenzele sona so ke mina ngilithuluzi ke mina elisetshenziswayo ngophezulu yabona ngilithuluzi ayikho into engikwazi ukuthi ngingayenza mina so ke good people ke njoba ngishilo ukuthi network yami izoba inconsistent ngesimo sika electricity uma ukuthi it's too terrible uyobe usungitshela uma ukuthi ke it's too terrible indaba ye network ngoba angithandi ukuthi i-information available igcine seyiba yabo nje igcina nje seyihamba nomoya nje kanjalo waphela sayicasta zonke lezi zinto lezi bafethi inkulu impi weingane zakwethu inkulu impi khona wena ungaze ucabange nje ukuthi lempi ekhona mhlambe incane futhi ucabanga ukuthi wena thank you mission possible thank you Yolanda ngiyabonga kakhulu inkulu impi la inkulu impi and uma ungaboni wena ukuthi inkulu impi and kosindo wabaleka ngichaza umgqumeni mesethi kosindo wabaleka ayike kosindo wabaleka abangani bami ikhona impi ikhona ngempela uyabona nje manje izo intensify uyabona mangabe ukuthi sekuzokhanya kuba mnyama kakhulu mase kuzokhanya yabona izinto ezizokwenzeka nezenzekayo manje zizokumangaza zizokushaqisa and zizokubuza lezi zinto ezokwenzeka ukuthi ungaphi wena
wena ungaphi, yabo. Yindaba ezokubuza ukuthi ungaphi. Uyabona uma ngabe ungekho spiritually aligned, ungekho spiritually connected, ngiyakuchazela, ngiyakutshela, abantu bazohlukana kabili. Two. Zimbili izinto vele la emhlabeni. Lezi izinto zimbili. Yabona ke njoba ngithi bazohlukana kabili, ama categories azoba kanje. Kuzoba khona i-intensified illusion ne-genuine reality. Okusho ukuthi kuzohlukana amanga ngala, iqiniso ngala. Yezwa, kuzohlukana kanjalo. Khona network ngiyayibona la ukuthi iyenzani. Ngiyayithi angiyiboni, ngiyayibona. Kuzohlukana amanga ngala, kube iqiniso ngala. Yezwa. So kuzosebenzani lapho ngoba yabona namanga azoba sengathi ayiqiniso. Namanga kuzoba sengathi ayiqiniso. Indlela kuzobe kuyiyona. Ngoba manje azobe illusion esengazuthi i-reality. Angithi uyabona la vele ku social media awusakwazi ukubona into eyamanga into eyiqiniso manje, yabo. So ucabanga ke leyo nto leyo isizoba i-reality nje ya day to day, ingasazukugcina ku social media. Uyabona kuyimanje nalezi izitori enilalelayo good people lapha ku parliament. Thank you so much Nondo James. Lezi izitori enilalelayo ku parliament, kuyimanje ngeke uzungitshela ukuthi iqiniso yini. Yes, ngeke uzungitshela ukuthi iqiniso lelo lilalelayo lapha eParliament. Lesaga nje yonke le khona omkhanazi saga Brian Mogothi yonke lonto le, ngeke uzungitshela ukuthi iqiniso yini. And yabona uma ngabe ungafuna ukudansela isiginci sakho, khona abantu abazokudansisa. Uzosidansela ngisho sesipimba futhi leso siginci leso. Uma ungafuna ukudansela esakho isiginci, uzodansela isiginci sabantu, uzosidansela ngisho sesibhimba. Uyabona, uzongakwazi ukuhlukanisa amanga neqiniso. Izohlukana kabili into. Uyabona nala la ku social media la, kunabantu la online abaphusha iagenda ye content yamanga kodwa bewenze sengathi ayiqiniso. Yes, ye content yamanga ngoba befuna ama likes nama followers nama subscribers ku YouTube. Bakhuluma amanga, benze content yamanga kodwa kuba ngathi reality. Yes, umuntu akhuluma athi mina nganze ukuthi kwenzeka ukuthi kube istory ngazuthi ngempela ubiza guest amanga ahlaza cwe. And wena mungenasi spirit of discernment uzovela ubone ukuthi hayi liyabhubha ngempela manje. Kuyosindo abaleke uzozwa wena. Usine uthi you are always dancing to Azande, thank you so much for the gift. Always to dancing to isiginci. Either way, yebo. Kodwa manje kuhle ukudansela esakhe isiginci. Ngoba manje ukudansela esabanye, yazi khona abantu abadansela isiginci ngisho sebengasathandi njengamanje. Good evening, Nina's exclusive creations. Good evening. Kunabantu abadansela isiginci manje ngisho besengasathandi ukusidansela kodwa basidansela. Kumele ukwazi ukubona ukuthi njengamanje udansela isiginci. Kumele ukwazi ukubona lokho ukuthi njengamanje ngiyasidansela ngoba uzokwazi ukuyeka ukudansa. Manje mawusidansela isiginci kodwa ungaboni ukuthi uyasidansela, ngeke uzokwazi ukuyeka ukusidansela leso siginci. Abantu badansela isiginci kahulumeni nje. Abantu badansela isiginci semedia nje. Yes. Ebafethu lezo zinto zi dangerous. Uhulumeni, imedia zi dangerous lezo zinto. Ngitshele mina. Bese ngizovala ngesonto. Zi dangerous lezo zinto lezo. Zi dangerous kuwe. Yabo? Zi dangerous lezo zinto. Khona umuntu owahamba wayosonta. Wasonta iminyaka ngeminyaka. Waneyinkinga zomshado kanti umfundisi ubhizi ngapha ulala unkosikazi wakhe uthi uyabasevisa kodwa. Yezwa? Iminyaka ngeminyaka. Akazange ukubona lokho ukuthi iscam lesi. Akabonanga ukuthi into engekho inzululwane, akakubonanga lokho. Akabanga nase spirit of discernment. Yabo? Lezo zinto lezi, politiki le, isonto leli, imedia le, zi dangerous lezo zinto.
sawubona wexoli sawubona xoli kamdu hayibo wemdu Mission Possible politicians, pastors and the media are a problem to mankind. Bafowethu njoba ngibhalile isihloko ngathi mina kwanele hi kwanele Respect Gaming Hub, how is the church dangerous? Educate me. Okay, mufuna wazi still dangerous kanjani? Isonto alikutshela iqiniso. Yabo? Alikutsheli leli qiniso bekumele ngabe likutshela lona. Angithi la sikhuluma ngoGod. Isontweni phela lapho sokuthi uyoxhumana ne-higher power. Iphilosophy describe nature ye-higher power ukuthi cishe inhloboni i-higher power lokho kubiza ngoGod, yes. Bese i-religion kwakumele ukuthi nayo yenza the same thing, but yasimpersonify yona i-religion, yampersonify uGod. Mayisiqeda ukumpersonify yasifaka a little bit of fear, yabo, yasifaka ifear. Bese kuba ukuthi isonto wena lithi gcina izimiso zesonto, mugcina izimiso zesonto ngathi ugcina izimiso zikaNkulunkulu, into engekho, yes. Isonto likwenza ube powerless ngoba likutshela iqiniso lokuthi ubani noma yini uNkulunkulu, wena ubudlelwane bakho naye ubeqiniso, alikutsheli lonto isonto, yabo. Isonto alikutsheli lonto leyo, yabo. Isonto isystem nayo ngokwayo, isystem one epersonify uNkulunkulu njengomuntu ohlala kwisky, yes. Bese likutshela ngoezulu ukuthi uyobhubha yesihogweni, libale zonke lezo zinto, izulu ngazi ukuthi indawo ethile, amangodwa, yabo. Malikutshela lonto la makusamangodwa la, yabo. Alikutshela iqiniso ukuthi wena uyaGod. So that is why ifuna udependele kulo, likutshela ukuthi system cocky tithing nikela njalo ngisho ungasa understand ukuthi wenzani. Khona umunye nje wakwathi khokho bani o5000 ukuze uthandazwe khokho 5000 kuthiwa yisi nayo lingozi nje ngoba li system nje ngokwalo la awalikutshela iqiniso. Ngcono ngaze uhambe ufunda incwadi zephilosophy ongcono, yabo. So ke liphathi yayo ke system likubophela ngqondweni. Uyazi ukuthi kuhlala isikhathi esingakanani lapha emasontweni abantu bazibalale khona. Kuningi nje kuningi. Abanye bazibalale khona, uhlala from 7 uzoshaya u4 ntambama uhlezi esontweni. Uyazi ukuthi zingakanani izinto ongazenza ngaleso sikhathi leso, yabo. Zingakanani izinto ongazenza. Kuningi nje externalize izinto. No. To a certain extent ke nesikole naso lezi zinto engiyibala mina ama institution e-system nesikole schooling system lesi nami engifundisa kuso naso i-agent leyo. Le network yenza hamba moya umubi, hamba, yabo. Naso isikole lesi i-agent yayo le system le naso kufundisa ukubhawa. Hayi Simphiwe kufundisa ukuba umsebenzi uba isigqila, yabo. Bafethu yabona le system masikhuluma ngayo cruel kakhulu bafethu. Le system le cruel kakhulu bafethu. Yabona isystem njoba iyenziwe iyagaya kwasani, ayinandaba. Poor become more poor, rich become more rich. Bafethu ibhlungu kakhulu. And umlamleli wakho la is spiritual alignment, yes. Abanye abantu bathathe ibhamu bayokhomba, yes. Yabagwinya isystem, yabafaka ekhulu ukuthi yabagwinya ngendlela ezithile isystem, yes. Bethi bashayana ama shortcuts, yes. Well orchestrated, khululiwe mthembu, is well orchestrated
le system le, and i-cruel, iqale yakudisconnecta from spiritual alignment nje. Qala ukwazi ukuthi ubani wena, related kangakanani kuyini, ubani kumele uzwe ngaye, yabo. Hey bafethu, hey mongakwazi lo, ayi spiritual alignment yewesine sinediyawo spiritual alignment. So nathi ke bafethu into engifuna ukuke ngithi ngifuna sithi ukuyibuka kancane ngesystem, ngoba iningi kakhulu izinto ongayikhuluma ngalento ekuthiwa isystem lesiphila kuyona. Ziningi izinto ongazikhuluma. Okokuqala ongakusho ngayo ukuthi i-designiwe vele, yes, i-man made, uyayizwa lonto. Okwesibili ukuthi ungakwazi ukuyi-reverse engineer yona le system le, ungakwazi ukuyi-reverse engineer. Everyone is striving for survival, kunjalo Mvelasi. Okwesithathu okungakusho ngayo ke i-system yilokho ukuthi, yilokho engizofuna ukukubuka ke namhlanje, yilokho kwayo nomsebenzi nemali. Funa sibuke lapho yona le system le, sithi sawubona ngane kwethu, ile system le bese kuba umsebenzi bese kuba imali, yabo. Survival of the fittest. Beka ke umuntu osebenzayo one job owenza ijob usebenza ngoba efuna ini, imali. Kia mohetso, don't forget the paradigms bro. Alright mfowethu, umuntu osebenzayo usebenza ngoba efuna le mali le eprioritiziwe kwi-system. I-fuel yale system negazi lale system imali, yes. So usebenza ngoba ufuna imali, as a result ke sinabantu abenza imisebenzi abangayifuni ngoba bafuna imali. Usebenza ngobani? Ufuna imali, alright. You do the job, you get the money. Bese le mali le uyoyispenda. Uyispenda hapi le mali le? Uyispenda lapho kukhona abanye abantu abasebenzayo futhi. Abasebenza ngoba befunani imali nabo. Yayizwa lonto. Okusho ukuthi naye lo oyospenda khona imali wena, ake ngithi uyodla ukudla, uyodla e-restaurant. Khona abantu lapha e-restaurant, usuholileke uzofica abantu lapha e-restaurant bayasebenza, bafuna imali nabo. Bese beyakuseva ke ngobani? Usukhokhile sebeyakuseva ngoba nabo bafunani? Bafuna imali abazoyakospenda nabo lapha ekusebenza khona abanye abantu futhi nabo abafuna imali. Ngithi uyayizwa ukuthi system le, right? Usuyayispenda ke imali yakho, uyispenda lapha la uthanda khona. Kulo muntu lona naye uyifunela imali ngokwakhe. Awubheke ukube bekuthiwa ngifuna sibuye ngaleli iso leli. Ukube bengayifuni imali lo muntu lo osebenza la uspenda khona imali wena, angithi ngaba kasebenzi. Kusho ngabe le mali yakho manje wazi ukuthi uzoyispenda phi kanjani, yabo? Angaba wazi manje ngoba ukhona omunye uyifunayo imali uyasebenza. So ke alawa ke lo kungani ukuthi nawe uhamba uspendeni imali. But ke it's another question ukuthi uyayithanda lento ayenzayo noma akayithandi, ufuna imali. That is another question. And more often than not, ithi into mina emsebenzini, mina njengomqashi wakho ongu-driver we-system, mele ngakho ama-systems omsebenzi ke manje azokwenza ukuthi wena ungakwazi ukucabanga enye into mayelana nawe, ukuthi nje mele ngikukhathaze ngomsebenzi. Yezwa, ngiqale ngikukhathaze ngomsebenzi nje, indlela engizokukhathaza ngayo, bese ngiphinda ngikunikeza imali encane ukuthi usurvive nje. Yezwa, phinde nginika imali encane ukuthi usurvive khona uzothembela kulo umsebenzi, yabo. So mele ngishaya isystem yala emsebenzini futhi mina ezokwenza ukuthi wena ube isigqila sala. So lapho ke surely
ngeke uthi uyawuthanda lo msebenzi, ufuna imali, hayi ukuthi uyawuthanda, ufuna imali, yabo? So awuthandi, kodwa yini? Ingoba kufuneka imali, right? Well-ke we can, if we can shift i-focus, reverse engineer le system kanjani na? Uma ngabe wena uzoyeka ukucabangisa okomuntu ojwayelekile onormal, uzokwazi ukuyi-escape lento. Uma uzoyeka ukucabangisa okomuntu onormal, ngoba i-system ibamba labantu ekuthiwa banormal la, yabo? Labantu ekuthiwa banormal ibona-ke laba ababambekayo. Laba ekuthiwa abekho normal bayibona lento, ibona abahlekwayo ekuthiwa abasileke labo-ke. Kuthiwa abasileke labo, into abayikhulumayo nezinto abazenzayo kuthiwa abasile. I-system ifuna umuntu ocabanga normal, ukhona ezoba trapped, yabo? Ozobhawa nje, angezukuquestion izinto. So into ithi-ke, one, lapha emsebenzini lapha esikoleni ngesikhathi umuntu efundiswa, akafundisi into ejulile, ufundisa ukuba i-employee ezosebenza nje. Akakhulunywa ngendaba ye-ownership. Isikole angisigxeki ngezinto esizifundisayo sona, ngisigxeka ngezinto esingayifundisi. Angithi isikole esiyisikole bekumele ngabe siyafundisa, cha, angisigxeki ngento ezizifundisayo ukuthi zamanga yini. Isikole phela siyakutshela iscience, siyakufundisa, yes, into technical, like sifunda economics, sifunda business studies, sifundisa life science, into technical, yes, ziqiniso to a certain extent, right, fine ke. Sinabantu abaqualified abenza mechanical engineering or chemical, kulungile, fine, kuhle lokho, right? But siyakufundisa lokho. Angisigxeka ngalokho esingakufundisi ke mina ke. Lokho esikufihlile ukuthi sikufihleleni isikole, yabo? Ngomuntu ukuze umuntu abe liberated, yabo? Khona ke lokho esikufihlile, lokho esikukhuluma la labo thisha ke enibafica la ku TikTok be spirituality. Labo enibafica la asikufundisi ngani isikole lokho. Asikufundisi ngani. Bese sikuxuba nayo le science, nayo le maths, nayo asikufundisi ngani ngoba sikushiyelana kona, ngoba ikona okubalekile. Angithi sikushiyela ukuthi uzosukwazi iqiniso nje. Uzosukwazi iqiniso bese ungalawuleki, yabo? Sikushiyelana lokho okubalekile. Sishiyelana indaba zo meditation, indaba engakhulunywa indaba ye-meditation. Indaba engakhulunywa izinto ezijulile esihlezi sikhuluma ngazo la. Zishiyelwa lezo zinto lezo, yabo? Yabo la lezinto esasayikhuluma la ku social media, unga designer i-curriculum ephelele nje. Yes, i-curriculum nje ephelele nje, precise, edila nomuntu. Isho ukuthi isikole ku-education ewu5, isikole sikunikeza education eyodwa, yabo? Ekuyini ilento ekuthiwa yini, professional noma yashisela. Angithi khona i-financial education, i-personal education, i-spiritual education, khona lawa amanye awu2. So nake isikole sidingana academic education, ne, bese kuba i-professional education. Isikole sidilana ne-2, isikole sidilana ne-professional education, siphinde sidile nani ne-academic education phela. Lokho okunye i-financial education asi-offerish, personal finance, asi-offerish spiritual education, personal development, cha. Ngobani? Kunamaqiniso aserious lapho. Ngeke size sikusho lokho. Ngeke size sikusho lokho. Kunamaqiniso aserious aleli lapho. Ngiyasigxeka ke ngalokho. Khona uzoqhubeka uye lapha kwi-system, yabo? Indaba kungakhulunywa lapha esikoleni nge-power of your subconscious mind, indaba kungakhulunywa nge-subconscious mind esikoleni. Into ebaluleke kangaka ukuthi iyaprogramwa i-subconscious mind, ufike uzalwe wena, uzalwa kunje ukuthi reality yakhiwa kanjani. Indaba kungakhulunywa lapha esikoleni, indaba kungakhulunywa ukuthi reality yakheka kanjani, ngoba i-reality yakhiwa yi-program efakwe la kuwe, bese uyayi-externalize wena leyo program leyo.
Akukhulunywa ngani lokho ngoba abantu ngabe bayazi nje from birth ukuthi into engiprogramwa ngayo ngiconditionwa ngayo iyona engi-externalizayo lapha ibe i-reality yami indaba engakhuluma izinto ezizo enhance umuntu abe hey sicindezelwe kakhulu man sicindezelwe kakhulu hayi sicindezelwe kakhulu mfana hayi sicindezelwe kakhulu ukuthi iqiniso nje asibe kude nalo yabona ikona nje sengavela ngaphuma nje kulezi zinto lezi qandu ngiyabonga kakhulu ngegift sengavela ngaphuma kulezi zinto lezi yabo isikole iyona into yokuqala leyo perpetuator yale system isikole yona into yokuqala leyo sihle impela ukugcina uphila nje yabo ukugcina uphila nje uqoqobelwe yilapha ube a well-fed slave imali angisho ukuthi ayitshingwe yeso angisho ukuthi ayitshingwe ayikhishwe imali lalela ukuthi sithini ayi nganayo umuntu ongifonelana sengibuyile lokhu ngana nothi ngibona ngizobe ngwafunda ngizobe ngwafunda ama-comment nelo ngizobe ngwafunda isikole nje isona esiyiperpetuator isystem ngobani na umuntu kumele ukuthi afundiswe lapha akhule ahamba yobhawa lapha yabo kumele afundiswe akhule ahamba yobhawa lapha asiprovide into bekumele ngabe sayiprovide into bekumele ngabe sayiprovide sicindezelekile la sicindezelekile yabo uma usayitshela ukuthi wena ufree ubungazazi lezi zinto esikhuluma ngazo awukho free yabo awukho free kuthi ufree freedom it's an internal job leyo then inside job indaba ye freedom kodwa into engiyithandayo is driver yona le Cosmos amahlathi aya ngokuphela ngiyakutshela mina ukuthi by default vele kunezinto ekuthiwa ama-consciousness programmers azoshintsha izinto laba bayazama nje laba bayalwa laba bakhulu ekuthiwa baphethe umhlaba ama-elite lawa awara ayazama avala ngala iqiniso layiveza isikhathi sifikile manje yabo isikhathi sona sesifikile manje izinto eziningi ziyacollapse vele ngesikhathi zicollapse ke khona abantu ezicollapse nabo lezo zinto ezicollapse khona abantu ezicollapse nabo lezo zinto ngesikhathi zicollapse zona yabo uzobona ukuthi labantu bangama agent yes bangama agent ama negative deities evil deities asebenzela ubumnyama bangama agent ngoba lama deities lawa lama entities lawa akhona abona cha ngani nyakazi network ayimela akhona yabona njengoba ngikhuluma nje la akhona yezwa akhona khona la yezwa ngoba nona asebenza ngefrequency bona akwi-frequency akuleyo dimension leyo yabo umuntu yakwazi nje ukumhacka enze zonke izinto umuntu acabanga umsangano enzeni lama deities lawo bese abanabantu ukwazi usebenza ngabo ke yezwa well labantu abanikeze nemali bananemali labantu bese benza yonke le chaos oyibonayo yamabomu yonke le chaos oyibonayo yamabomu nalo ekuthiwa uzolungisa naye ayikho into azoyilungisa la uhulumeni ayikho into azoyilungisa la ngeke uzokwazi ukuzolungisa vele ube nawe iagent ngokwakho ayikho into ozoyilungisa ungalungisa kanjani
ungalungisa kanjani ube nawe iagent ngokwakho ufana nespoon esithi siphethwe sibe siphethe naso bese bakhona abantu abacabanga ukuthi khona iqembu abolivotela libe uhulumeni bese leyakhipha lapha eGibhithe phephesa la ngixoshiwe phephesa la ngixoshiwe alikho iqembu lokukhipha lapho umuntu nomuntu oyikhipha yena thank you we qandu ngoba ngikutshelile nje mina ngathi lizokulahlekela into eyiqiniso neyamanga izokulahlekela uzophinda ubona into eyisolution wena uthi nansi solution kanti leyo solution futhi isasebenzela la very same system basebenzisa umthetho othi la law of mentalism basebenzisa lo mthetho loyo yazi masusu yazi lento uyaqala ubone ukuthi as I'm not losing anything la by not following these things I'm not losing anything la kahle is like I'm free ke kahle impela if I don't follow all these things I just do what I love what I like ngesikhathi sami futhi mina ngidume ukuthi nginenkani nje nala engisebenza khona ukuthi nginenkani ngobani ngifuna mina ukudansela isiginci sami yes ngifuna ukudansela isiginci sami not unless sikhuluma ngani ngokuthi wena ungitshela ngento yokusebenza umsebenzi mawuthi 1 2 3 that is a job description sihlangana lapho kodwa lokho okunye ukuthi wena ucabanga kanjani ngezinto eziwukuthi khona kwami lokho thank you Nkulunkulu akona kwami lokho imibono yakho akuyona yami masingakhuluma ngento ibhalwe phansi ke ku right ke lapho silandele yona kodwa lokho okunye cha yabo ngoba abantu khona abantu abadansiswa isystem la bese befuna ukudansisa nabanye abantu ukuthi abadanse nabo yabo ngoba abantu bablindiwe la khona kade ekhuluma nje lapha ubani umkhize khabazela lapha la okhona la ku TikTok ukuthi khona abantu benziwe imajority yabo baprogram ukuthi kube mnandi ukukhokha yabo bezizwe nice bemnandi for ukuthi bakhokhe kakhulu baprogramiwe as in like ukukhokha kakhulu ikona okwenza ube seyintweni even ngakuthiwa lento oyikhokhelayo umbhedo kangakanani yazi singanani into ezumbhedo ezibizayo la eminyango uthola ukuthi ayiyakhi sense lento kodwa for the sake ukuthi kuyazi ukuthi iyabiza awuboni ngani kwakona lokho is part of the system we programmed through media and marketing yabona khona into engangakheli ingqondo ayingakheli ingqondo le iyona yodwa futhi okwamanje ngisayazi engangakheli ingqondo as far as ama cell phones are concerned le phone ekuthiwa iPhone ngihlezi ngisho ngithi mina uma kuwukuthi lento ekhulunywa yiqiniso ukuthi ibuye ishodelwe ispace ibibiza kangaka ubuye kumele ukuthi usithenge futhi is not make sure khona umuntu ojatshuluza ukuthi uyiphethe nje kodwa ayikho mina engisebenzisa Android into engingakwazi ukuyenza mina yabo enujatshuluza ukuthi entitlement ukuthi ukhokhe kakhulu kodwa uya receive uya WhatsApp ayikho enye into ayenzayo nokushutha okungathi ngani icamera mawukuthi ufuna ukushutha yabo kune camera eshutha kahle kakhulu ukudlula iPhone eshutha kahle kakhulu ukudlula iPhone eshibhile futhi kune iPhone hayi ukuthi ngiyagxeka kodwa ngiqonda ukukhombisa ukuthi isystem idlala kanjani ngeenqondo zabantu ukuthi idlala kanjani kuba ngazi ukuthi laba abangafuni ukudansela isiginci sesystem ngathi ba out of fashion bona yabo ngathi ba out nje ngathi bayizidididi nje ngike ngathi kwenye video kumele wazi ukuthi wenzani yazi ukuthi wenzani yabona musu ukungibona ngilapha yako restaurant ngidla ngenzani zonke lezi zinto ezi system zonke lezo zinto yeso and I know very well ukuthi what is that I'm doing I know very well angithi I know ukuthi system ithi hamba odla unhealthy bese uyagula yeso mawuqeda ukugula bese ungena ngapha pharmaceutical bese bekuchawa futhi khona mabeqeda ukuchawa bakuchawe ngala
ko medical aid. Yes, isystem ikunqaka ngala iphinde ikuphose ngala iphinde ikunqake ngala iphinde ikuphose ngala iphinde ikunqake ngala yenza. I know very well I know, and umuthi uyabheka sesi addicted kulezi zinto zabo, yabo kule comfort le nale what you call this convenience, sesi comfortable, sesi addicted kuyona lento, yabo. So njengoba sesi addicted kulento imnandi, singawa ngapha silise ngapha kunokudla nje esisazi kahle ukuthi siyakuthanda ukudla kodwa siyazi ukuthi unhealthy. It's like hyper palatable, kune oral sensation and illusory sense. Kuspendwa more and more money ukuthi wena ube udle kakhulu ube addicted ekudleni ekuthile. Thank you Kandu. Kuspendwa more money ukuthi umuntu agcinwe eyisitha sakhe, umuntu agcine ebe into nje inebetho nje ayinyuki iyehla kuphela nje. Kuspendwa more and more. Ifando ubani lento ukuthi umuntu acindezeleke abe isitha sakhe, ifando ubani lento. Yabona ukuthi uhlanye lona kanye oliphethe imbazo manje ligawula ngisho umthunzi, imali isebantwini aba-wrong. Alela ke into emnandi ukuthi iya reverse engineer yonke lento. Thank you Mmeli. Iya reverse engineer yonke lento. Yabona imali, chazele kahle. Imali ayindawo, khuleka imali ayindawo imali. Thank you Brenda, thank you so much. Ama comments enu ngizowafunda good people, yes? Ngizowafunda nje. Thank you Brenda. Imali ayindawo ikhona la kwi-system. Iyona into emnandi futhi esakwazi ukuthi sikhande lesivumelane ngayo ukuthi iyathenga. I-right ayindawo. Ayinankinga futhi imali. Lento kuthiwa money is a root of evil. Amanga lawa ahlaza cwe. It's not a root of evil. Yabo. Futhi angifuni ukungena kule topic. Kodwa yazi ukuthi amanga lawa. Imali i-right, imali imnandi, imali siyayithanda, yes. Kwazi lokho ngemali. Imali yinhle futhi imali futhi high vibrational, yes. Futhi imali ma udeserve ukuba nayo uba nayo. Futhi in abundance. There's nothing wrong with money, okay? Kwazi lokho kuhle konke ngemali. Kinga umuntu, ne? Asizelana siyayifuna le mali, futhi sizoba nayo. Soba nayo futhi le mali ngendlela futhi eqondile futhi emnandi. Sibe nayo le mali, yes. Kamnandi kanjani? Soba nayo ngendlela eqondile futhi ngeke size we won't burn ourselves to death ukuthi size sibe nayo. Soba nayo kamnandi mase siqeda ukuba nayo futhi nansi ke system thina sizoba ne system counteract le system. Thina ma enlightened beings, ma light workers, sizoba nemali spiritually so attractor izele yona bese sifanda amanye ama light workers, yes, azo counteract lokho. Akhona amanye ama light workers afuna ukufandwa just like these people are funding ama agent obumnyama. They are being funded by people who are having more and more money. Nathi ma lighting beings imali siyayideserve, yes, siyayideserve futhi sinayo futhi sisazoba nayo, yes. Bese sifanda ama light workers, ama projects awo asiza abantu, yes, asiza abantu siyaphuma eGibhithe izo counteract le system. We are going to create the system that is counteracting this system. We are going to use the very same technology that they are creating for us to advance, to create the heaven on earth. Angithi uyabona manje ukuthi TikTok lo ngikubona la ngikhuluma nge-app yabo nangefoni yabo bona laba ama-elite konke lokho abakwenzile kuhle ngoba basuke bethini si-advance i-humanity, angithi kodwa le humanity lento besi-worker against yona sizoyisebenzisa in a positive way ke thina njengoba usibona nje sila, yabo, njengoba usibona nje sila. Thina mangase siqaphele ukuthi lezi zinto abayilethile bona, le mali abayilethile nje, yabona le mali abayilethile, imali ungayisebenzisa, imali ifana nogesi nje guys, imali ifana nogesi. Ungangitshela kanjani ukuthi ugesi wena uyabheda? Ugesi is the root of evil. Imali ungayisebenzisa badly, imali ungayisebenzisa
in a good way. Imali ifana nalogesi, energy. Thank you Kandu. Manje ke asiphumeni kulento ukuthi imali is a root of evil. Thina imali siyaba nayo imali. Bese sifanda amanye ama projects. Nakho nje abantu la ku TikTok. Kade ngicela imali la kubona ngithi guys kunezingane ezingenazo certificate guys ngicela nishayeni imali. Abantu bashaya imali. Yanele imali. Namhlanje yabona kusasa ngiye home affairs izingane ziyokwenzani ama IDs. Ingane ngecertificate ezaphuma kubani ezaphuma kuthina mina nawe senze DNA akona umsebenzi wemali lo senze DNA satravela senza zonke izinto ingane isizakele ingane esezine certificate ingane ziyoshaya ama ID kusasa ngihamba nazo ngiye home affairs sakwenza ngemali sayishaya imali la TikTok yabona nje mina nawe sakhipha 50-50 or 40-50 ukulolu uhambo lenhlanganisela so inkingi iyodwa imali miwele kumuntu wrong imali miwele kumuntu ongekho spiritually aligned uzoyibona ichaos ukuthi izoba ngakanani uzoyibona ichaos njengoba ubona imali ke ngishilo ngathi uhlanya luphethe imbazo ligawula ngisho umthunzi imali iphethwe abantu aba wrong bafanda ama wrong projects that are counterintuitive against the human evolution. Yes, that's what is happening. Imali ayiphathwa abantu aba spiritually aligned izoza kahle iphinde yenze izinto ezinhle create like heaven on earth. Imali nje yathi imali guys niyabona nje ukwazi nokuthi ulalele lezi indaba lezi kusho ukuthi content ile eshintshile ngawo vele. That's it. When trust the process phela nje trust the process uzoba nayo imali ngalendlela ofuna nga in abundance futhi khuleka ungajahi ungayijahi yona khohlwa yona ungayijahi wena jaha ukuthi ube la endleleni yakho ube la izoyizela uzoyibona izoyizela uzokhohlwa ngisho ukuthi ipayday nini ngoba uzoloku nayo nje. Yes, and by the time unayo ke ifana namanzi phela umuntu uyayibamba kanje iyaphunyuka. Yes, iyaphunyuka ifuna ukuthi wenze budgeta wenze izinto eziright ube nayo ibudget yani i-charity and giveaway uthi la ngiyasiza imali yokusiza le mase kuphelele angisahlangani ibudget nje angisahlangani yabo ungafuni yonke into kube ugombela kwesakhe yabo uzobona ukuthi okay le ngishakuthola ukuthi charity 100 rand uthi okay charity lo 100 rand ukuthi nje makhona mhlawumbe ufuna usizo mhlawumbe 20 rand uzolo ngikhipha in installments lo 100 rand mase ngiphelele 100 rand ayi sekuphelileke yabo sekusele yami nanto zami sekuphelile senginikelileke lapho finish. Real SA ay guys ngiyashiselwa ngizosheshe nginishiye futhi namhlanje hayi kabi Real SA mfethu ngabe uyaphila ngalesi sikhathi ubingelele changes achakasha bathi ngezakala noma yini kunoma ubani. Possibilities are infinity in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Usimtatazele bambelele yabona. Mfowethu hayi wangena kamnandi mfowethu wangithinta kwamancane khamba kahle. Yaphela baba. Hayi ngabusuzwile mfowethu. Hayi iqhawe ihlezi wabuka amavideo akho. Iqhawe baba. No, nami ngingena manje angisalalela nokuthi uthi ngithe ngiyabona ngathi yi-live le ndoda ethi ngivele ngiphoseke. Okay, wathi nje ngivele ngiphoseke nje ngizwakale hayi sikhuluma ngesystem mfowethu nje hayi sikhuluma nje ngesystem kodwa kuzosketcha nje along the way. Uzosketcha nje along the way. Akukho kutheni mfowethu uthini umbono wakho nguzwe kancane ukhuluma ngendaba lokhu charity nokunikela uthini umbono wakho ngo10% wasesontweni ukunikela? Ngoba ubambile leyo section leyo mfethu ukunikela mfethu kumele siqale understand ukuthi yini ukunikela ngithi uyabona ukunikela mfethu ukukhipha nje ungabheke inzuzo usukunikela ke lapho mawukhipha nje ungabheke inzuzo
in terms of releasing i-energy yakho, whichever energy kungaba yiyona, kungaba i-energy yemali, kungaba i-energy, kungaba isikhathi, whichever resource ongayisebenzisa ukuthi nje nawe uyasiza uyalekelela. But-ke uma ukhuluma ngokunikela lokhu kwasesontweni, hhayi, uma ukhuluma ngokunikela lokhu kwasesontweni, hhayi, ayi, ngithanda ukuba reluctant kancane lapho indlela okuchazwa ngayo. Ngithanda ukuba madolonzima kukona, ngize ngincamele mina ukuthi uma kuthiwa uyanikela, ngicela ukuthi unikele la ngaphandle ebantwini abafuna usizo, unikela lapho, ngize ngincamele lokho mina. Kunokunikela laphaya esontweni, ngoba laphaya esontweni ayibi khona i-understanding kahle kahle ukuthi what is it that is happening here. There's no understanding. There's religion as a system. Uma ngabe unikela kuyona, ungakwenza ngoba phela abantu abafana, ungakwenza, but mina as uChanges Akasha, religion as a system, I don't trust it, because it's ifika kwi-limit ethile, yabo, ikufaka kwi-limit ethile ukubona ukuthi ikwenza ube i-well-fed slave njengale system. Yabona nale system esikhuluma ngayo ukuthi mhlambe ngifundile sengiqualified, ngithola umsebenzi, mhlambe ngiyafundisa ngothisha, kodwa uthola ukuthi anginaso isikhathi, ngiqelezekile ngomsebenzi, yini this and that and this and that, angikho kule level lethile nje, ngiyasebenza nje kodwa angi-own lutho, uma ngifa kuyaphela, hayi, akho mnotho engushiyayo, angifundiswa ngalezo zinto. So ngijabulela ukuthi ngiyasebenza, ngiyahola, kodwa akukho lutho olunye ngishiya ngemuva. So ngibona ngazi ukuthi ikwenza ube iyakublafa, ne-religion iyabhlafana, nazi lezi zinto ziyabhlafana nje. So that umbono wami ngalokho ukuthi nje cha, lezi zinto lezi ziyabhlafana. Okusho ukuthi mhlasimbe i-soul ayigeni lutho ngokwenza kwakho lento le usuke uyenza within i-system. It's something ezogcina isale khona la, mase kuthi umphefumulo wakho usuyaphuma usiya kwamanye ama-dimensions lapho sekumele u-ascend ama-lessons ewagainile, because we are here in this world as ama-spiritual beings having a short human experience, and I believe ukuthi the whole purpose of existence is for us ukuthi sigaine i-knowledge ne-experience ezosikhulisa as imphefumulo. So so usho ukuthi ibandla i-religion, mhlasimbe ngenza isibonelo nge-Christianity, akukho lokho kukhula lokho kwesoul. Ifika to a certain threshold, yabo, uma ukhuluma ngokukhula komphefumulo, ngokukhula kwesoul ne-religion, cha, ayikhuli isoul lapho kwi-religion. Futhi-ke ukunikela nje, lokho okunikelwayo, those things are just things nje. Khona into eyi-fundamental ngampela ezikukhulisayo. Ukunikela kuyazenzakalela kona uma spiritually aligned and spiritually awakened, usu-elevatile, iyazenzakalela. Futhi indlela onikela ngayo ihlelekile, uyazi ukuthi wenzani. Yabona, ngangiyezwa mina kube kuthiwa mhlawumbe isonto ma lemnikelo etholakalayo liyayithatha lihambe liyokwenza izinto ezithile ngalo. Manje lenza zona izinto futhi zesonto futhi, yabo, ijikajika khona la, le mali ijikajika khona la, yakha ama-buildings, inwebe lokhu, igcina yona le system ukuthi isebenza, the very same system. La ngaphandle sinabantu abasey'nkingeni ey'ningi ey'nkulu, kade basonta kodwa akupheli lezi zinto zabo lezi. So ngangiyezwa ukuthi le mali iyathatha ifande ezinye izinto mhlawumbe eyi-serious. Ngiyakuzwa kahle. Nami nje ngithi angibeke la ngoba ngiyakhumbula nami ukuthi bengumuntu osontayo before I had my spiritual awakening, or should I say before I opened my third eye. So I was at church, and then kwaba khona ukuthi mase sengi undergo a spiritual awakening ngo-2019, i-religion agcine sengiyibuka ngenye indlela, and hayi
yabo la. So but-ke njengamanje sengibuyelile, ngiye-understand-a, ngingaya ngisho esontweni, but there's always that gap that is there ever since I've awakened, like my spiritual side. So I feel like there is a lot missing at church. Ya mfethu, hayi kodwa-ke asibeke kanje mfethu, asibeke kanje laphayana esontweni. Ngathini ngizoyibeka kanjani le? Ngizoyibeka ngokuthi i-consciousness njoba i-scale sakhona nje si-infinity kanje. So i-infinity lento ye-universe, njengoba wazi ukuthi ukuphela kwesinye isigaba ukuqala kwesinye isigaba, ukuphela kwesinye isigaba ukuqala kwesinye isigaba. So ihamba kanjalo lento. Thank you man. Yeah. So ku-right mangabe usazalwa ukhula kufika esigabeni esithile vele ungene esikoleni primary, mawuqedwe e-primary usuqedile lapho ngemfundo yase-primary, yabo. Thank you. But uyaqala futhi emfundweni yakuphi yase-high school, uyaqala futhi phansi lokho wase-primary fanele sekuyibase nje, sekuyibase nje, into enjani efanele ukuthi uselapha emsileni mawucompare nani nemfundo yase-high school. Uyiqede imfundo yase-high school ususekugcineni kwisilingi imfundweni yase-high school, kodwa manje sekumele ungene e-university. E-university lemfundo yakhe yase-high school, yes, ibi-full bucket, kodwa uma ufika e-university iwu-empty bucket, yabo. So ukuthi wena ubusulapha kwisilingi ngokokuthi ka-grade 12, but uma ufika e-university ulapha emsileni ekuqaleni. So nesonto-ke into efanayo-ke, umuntu ongakabi bikho spiritually awakened, yes, limnikeza okugcwele isonto, it is a full bucket. But once you are spiritually awakened, you see ukuthi no man, there's still a vacuum above, yabo. Yeah, uyibeka kahle. Shuthi if usu spiritually awakened, it's more like seliyakulimita. Yeah. Yes, son. It's more like seliyakulimita. Now you see ukuthi this is the base of the bucket. This is not the fullest, because now you are spiritually awakened. But ngesikhathi ungakabikho spiritually awakened, it was like kumele ngisonte kakhulu ukuze ngizobe ngigcine yonke into lapho, ngizobe ngisharp kakhulu wena sezulwini ngizongena impela ngamase kunja. But it's not the case when you are spiritually awakened. You see ukuthi hayi man, lento engangigcine esontweni imithetho yakhona yonke lento le, it's not like yona ezongenisa ezulwini nalelo zulu akuyona ngale lichazwa ngayo. You see so many things that doesn't. Usugcina izulu usul-understanda ngenye indlela, because laphana bekuchazwe ngathi indawo eyongena abantu abenze kahle. Ithiwa ayabona-ke madoda, hayi nisebenzile nenze kahle emhlabeni, ngenani ngapha bese uthi laba abengenzanga kahle bese besogweni bawophanishwa khona. Kodwa the more ukhula in terms of consciousness, the more you understand ukuthi no man, heaven is just a state of mind. Yeah, but you can be at heaven while you are alive here on earth by raising vibrational frequency, because it's a frequency that is there, ekhona vele, that exists. So ugcine lento isu-understanda ngenye indlela, and ukushintsha kwe-perspective yakho kugcine sekushintsha nokwenza kwakho. Kunezinye izinto ezothi senziwa abanye abantu ukuthi zingayenzi senthi wena, yabo. Injalo ushaye yona mfowethu, understanda yona. Nevertheless, I can see ukuthi ngibona ama-request engiwabonayo lo, not unless kusekhona okunye we-Serial SA. Hayi lutho bafo, kunayo inamba yakho zokuthinta nje, eceleni bemvula sixoxe. Mfowethu, kubonga mina. Hayi siyabonga bafo. Yazo. Yeah mfethu. Khona-ke ngizobe sengifunda ama-comment bese ngiyavala-ke. Ngizobe sengifunda ama-comment bese ngiyigqobha izozo mase ngifunde ama-comment, ngoba I can see ukuthi they are flooding. Mhlawumbe khona nombuzo. Brenda Musa, sikubingelele ngalesi sikhathi. Sanibona Khoshi, ninjani? Sanibona nonke umndeni wonke. Khoshi, siyabonga kakhulu ngemfundiso osinika yona. Mina ngizokhuluma ngalento ubhuti aceda ukuyisho. Anginibonanga kahle igama lakhe, ngathi usi something. Yes, ukhuluma ngokweshumi.
kukhona isonto thizene kade ngingena kulo ne. Yes. Bengikukhiphe kweshumi ngithembekile kahle. Kwaba nenkinga ukuthi sengiyashayekanyana kulonyaka ngokushona kamanga ngakhipha 100% i10% yami ngathi ngakhipha u4%. Okay. Bangaphatheka kahle esontweni. Kwenzeka inyanga elandelayo while I was mourning angangakhupha lo I think angakhipha like a quarter of my salary. Bang approach ukuthi hayibo so ushotise inyanga yesibili lena ushotise kweshumi. Ngathula. Ngilanda ngabantu abaphezulu le abaphezulu. Okwestring ngathi angiyikhiphi ake ngibone ukuthi kwenzakalani. Bangilanda futhi. Ngase ngiyaduba ke esontweni. Into eyangicasula okugcina umfundisi wabuya ahamba ngeLamborghini. Okay, siyambongela. Kwakuhle lokho. Wabuya ahamba ngale moto angazi ibizwa yini konje ngikhohlwa igama yakhona le moto umzabhabha lo omkhulu lona ongena abantu abawu15. Bayibiza yini konje le moto le bayibiza yini bandla uNkulunkulu wami. Abanye bashada ngaye abanye benza ngaye imncwabo ngikhohlwe le moto. Yebo ilimozini. Lapha esontweni ma umuntu athenge imoto sithi uzobonga uNkulunkulu kunendawo ye drive through ibisifika imaphambi kweAlta. Hey ngayibuka le moto ngathi awanda yithatha imali. Phela lo muntu akavuka athi good day or kanjani. Hayi kwahlala amaviki amathathu waza ngeBrentley ngathi uyabona ke umsangano ke lento yenzakalayo. Kumanje bekuyibirthday yakhe like the past 2 months angisasonto sengisonta la kuwe akasha selokhu ngangena umfundisi wami angiyinhlobo esontweni angisalugxobi sengisonta lana njengoba uthi uyahamba ngiphatheka kabi umfundisi ukuthi besicela ukhumula ijacket uhlale nathi ngoba sifuna ukuzwa intshumayelo siyacelela okunye wathi kwathiwa kukoleka ama-5,000 umfundisi uyathandazela abanenkinga senginenkinga vele yemali ngayikhipha u5,000 wafika wangibamba ikhanda wathi uyablessed ngathi hayi uyabona kudlaliwe ngami lana ngabe ngicinile angizange ngisaphinde ngabuyela manje umfazi wakhe umamfundisi ibirthday yakhe kufuneka u100,000 ngiyayibuza ukuthi lo muntu unamaring awu10 la abiza ukhona akanamuntu omunye kodwa uyawufaka iring ngibuza ukuthi laba bantu abalambayo abasesontweni abagulayo basizwa nini hayi mina khasha ngicela ukusonta la kwelakho isonto ngihleli bafu angindawo khosha hayi mina uprofessor wami ngikucela eParliament ungene angibonge ngivulela abanye ithuba. Hayi Brenda Musa siyabonga kakhulu ngobufakazi siyabonga kakhulu stay tuned. Danko khosha ungangikhipha khosha ngathi Hi good people. Let me read your comments. You see? Yolanda, thank you so much, Yolanda Xolile. You see, good people. Afethu nansi into engishoyo mina. Nansi into engishoyo. Yabo for the mere fact yokuthi ula ukwazi ukulalela lolu hlobo lwenkulumo labanye abathile. Kusho okuthile ngawe. Kuthembe lokho first. Kusho okuthile ngawe. Ungajahile. Ngoba usukhonjisiwe indlela. Usukhonjisiwe indlela. Futhi awuzicelelanga ukukhonjiswa indlela. Kuzenzekalela. Trust the process. Just trust the process. Now is the time for you to trust the higher power than your mind. Your mind is finite. It cannot even think about it. It doesn't even know what is going to happen in the next hour. Yabo? Even in the next 1 minute again. It doesn't know, but it can pretend like he has. Trust the higher power that it is in control of your life. When I do what you have to do, if you know what you have to do, do it. We talk about fasting. We talk about meditation. We talk about grounding. We talk about those things. Mindfulness, be mindful, be present. We talk about chakra balancing.
We talk about pranayama. We talk about those things. We talk about discerning what is coming into your ears, into your eyes, into your mouth, into your 5 senses, because those are portals into your soul. We talk about all of those things. Those things are things that you should be aware of because they are creating your reality. We talk about those things because you are the driver of your own life. That's what we talk about here. We talk about you don't have to hide yourself from changes. You know exactly what. Once you are hiding, you do what you do. You are accountable to yourself. No one outside is accountable for whatever you do. That's what we say. Yabona baningi abantu abenza ukungcola la just because ababonwa abafundisi baba ababonwa i-congregation benza ukungcola. Why? They thought the power is outside. Lo okubonayo ngisho uphansi kwengubo uyena kanye uNkulunkulu wakho lo. Lo okubona la ucashe khona uyena kanye. Mothi wena ubona umuntu lezinto zenzayo ongani uyasibona nje wena. Yeah, exactly. That's God that you are praying to. We tell you those things. We tell you those things. You know? So the church, I don't want to talk about the church, right? I don't want to talk about the church. Usekukhulumile uBrenda Musa ubufakazi bakhe. Cabanga ngoba umuntu oyedwa lo khuluma la. Njengamanje umuntu oyedwa, yes. Obengasonti yedwa. Obesonta nabanye abantu. You see ukuthi imess ingakanani. Imess ingakanani. Into engiyithandayo lo mlilo lo esiubasayo akona umlilo wequbula lo ovela uthi akuyona ihype le. uNkulunkulu uyazilandela abantu bakhe step by step. That is why singaforce umuntu ukuthi eze la, ngoba thina samukela vela sebesendleleni. Asiforce umuntu ukuthi eze la. Yabona ngiqala ukuza la, abantu babengizela ngobusa abanye, yabo babecabanga ukuthi bazongchallenge nje kancane ngalento yabo bese mhlambe ngiyasaba noma ngiyadebate ngakhombisa ukuthi no man, ngize ngenye mission la, angizele ngale mission yenu ye controversy. Nina vele abantu be religion ne controversy ukuthi iliphi isonto elingcono, abanye bakhonza umuntu yini, abanye bakhonzani, wara azile ngo controversy. Sizokwamukela vele asebesendleleni la, azile ukuzoqalisa abantu indlela, samukela abasendleleni already. Yabo, that was the difference. And ke kwayibonakalela baphelela bonke labo bantu, angibazi bashona phi, angibazi. And it's better ukuthi umuntu avela scroll adlule, ngoba ngeke ukwazi ukukhuluma nomuntu isiChina ongasazi isiChina, ngeke uzokwazi, ngeke azakuzwa ukuthi uthini, uzokudlula nje ngoba vele akezwe. Sizokhuluma nawe vele sebekhona, asebesendleleni. Nanto ethi uyinote konke kuhle, konke kuyadingana. Thank you eqandu kuhle konke kuhle futhi kuyadingana. Mina ngiya understanda umuntu ongakayiboni impilo ngale ndlela esiyibona ngayo, ngiya understand, yes. Nomuntu osasonta ngiya understanda, yes. Why? Kusahamba kulento engiyishoyo ukuthi i-highest level yokunye i-lowest level yokunye, i-highest level yokunye i-lowest level yokunye, njengoba nathi sila khona la sisuka khona. That is why I used to say kukude la sisuka khona futhi kukude la siya khona. It's because asivelanga sala, kukhona la sisuka khona kude kabi, and kukude futhi lapha siya khona. So that is why I always say like that, yabo, because i-level yokugcina yokunye i-level yokuqala kokunye, yabo. So asikho isidingo sokuthi ujahe, ngoba the journey is like it is infinite, it is going back to the source. So angibagxeki ke nalaba, ngeke nje mina ngize ngigxeke ikati ukuthi liseyikati, ngithi ikati liseyikati, wena kati awuyena ngani umuntu. Fanele ukuthi manje uthi wena kati yindaba ungayena umuntu, uyindaba ube ikati, ngoba nami ngangaba ikati njengawe. Why wena ungaseyena umuntu manje? No, kuseyisigaba salo ukuthi ube ikati, mhlawumbe kwi lifetime ezayo lobe umuntu. Understand lokho. Osasonto usasonto, osenzani usenza lokho akwenzayo, ku right naye is journey yakhe, so it's fine, konke kuhle, ku well orchestrated, perfect.
kuhle konke perfect, konke kuhle is perfect. Umenzi owenze yonke lento yinhle kabi kuyi perfect, ibalansile futhi, umuntu nje unama imperfections akhe. Yawuyizwa leyo nto leyo, i-perfect inama imperfections akhe. Ngiyabona ke la ukuthi ngicela ukuthi ngiqale ngifunda ama comments eni bafethu ngiwaqede ngoba ngithe I don't wanna be here so long. Ngiyabona ukuthi kunama request akhona, but can I read the comments so that ngizokwazi ukclarify la khona i-ambiguity, ngizokwazi nokuphendula umbuzo makukhona umbuzo, because I don't want to keep you for so long. Kuyavuka kusasa ngithi i-system iyasidinga lapha. Yeah, ngiyaqhubeka ke la. The fact is everyone is striving for survival. Sithi molweni Mthembu uthi survival of the fittest. Kiyamoho ke ngifundile la mali kungani. Khululiwe Mthembu, we are working to be paid money, then we spend money cycle. Yes, exactly. Changes mfowethu ola nkulu. Kiyamohetswe, if there was no money, the system will collapse. Yebo, mina ngithi ngizohlanya, mina bathi ngizohlanya lutho ke we the millionaire. Kiyamohetswe, they teach us to focus on patterns, not to think critically. Yes, yeah, pattern recognition. The lapanunka Kateko uthi ke life starts ku spiritual, but they never taught us that. Yes, ophinde futhi lapha, without spirituality your life is doomed. Yes, young Katoko kunjalo 3 years now meditating, they are now call me a monk, the discipline I have, bro. Yeah, siyakubongela kakhulu enkateko mfethu, siyakubongela kakhulu ukuthi ke ukwazi ukuthi ugcine usukwazi ukuthola lento ekuthiwa discipline ngoba ihamba ibanga elide. Yes, that's the tool everyone needs to reprogram the subconscious mind. Lapha nokimohetswe uthi ke almost 90% of the people don't know that it's what is a subconscious. Yes, school and Christianity. Yebo. Yebo ke lapha ngiyabona uyavuma lapho sisithi Nkateko, bro, I've tried to teach people, but they are very ignorant when it comes to spirituality. I don't force spirituality to people. Just teach nje. Osevumile, osekucelile, osekubuzile nofuna ulwazi. When the student is ready, the master will appear. Don't chase them. Yabo. Why ulubahle lapho uthi why did you say esicindezelwe? What government supposed to do? What government supposed to do? Government is supposed to do the opposite of what government is doing. Government solve any problem. Government doesn't solve any problem. Government is giving the yabo izinto zokudambisa, akayisolve inkinga, unika into zokudambisa. Government uyi-topic on its own. Uyi-topic on its own now. Unika izinto zokudambisa. I once read a book said once you turn 35 years, it's hard to reprogram your subconscious because already maybe it's hard, but it's hard, it's impossible, ne? Yeah, but maybe it can be hard because you can't teach the old dog new tricks. Kulu 9 uthi sicindezele ngegiya eliphezulu, changes mfowethu kubuhlungu ngalokhu okwenzekayo bafowethu. So we must stay away from trends. Yeah, people should stay away from trends mfowethu. Abantu abakhohlwa ama-trends abafocus kubona mfowethu yabo. We were sold an illusion. Yes, very true. Usho njalo Nkateko. Nkateko uthi ke the people that knows the truth, they try by all means to gatekeep the information. Yeah, but ke iyaziphumela because driver lento kahle kahle is the consciousness programmers, the universe itself yabo. They can't step in front of the universe. They can't step in front of the all. The all is always an infinite living mind. That's the all. So they can't step in front of the all. The all will do what it has to do
So I believe that's my bro kusho lapha sesithu Nkateko lol bro, they are watching you, they try to disturb the life. Yes, they try to disturb the life, and these things they are always there. Mawamantombazane, it's very true. Thanks to the people that's taught me spirituality. Ref Wayne, Akashi, you are dropping bombs. Kusho njalo Nkateko, siyabonga kakhulu mfowethu. The shaman. Buka ke uRef Wayne is a true example wokuthi the light workers, they do have money, they deserve money, and they get money effortlessly. Ref Wayne has got money mfowethu yezo ongayicabanga, and wenza great nangayo futhi uyasiza, uyi-philanthropist. Ufakazi lophelele ukuthi akusho ukuthi mase spiritual awaken mhlambe sekumele ukuthi ke mhlambe uxakeke manje ungayitholi into oyifunayo. In fact kuyi opposite, mase spiritual awaken usune choice ukuthi ufuna uku-experience ani. Izinto ayisenzeki by default, wena usuchoose ukuthi ngifunani. Ngifuna imali eningi noma ngifuna ukuhlala emgedeni ngiphume all together ku system ngitshale, wena usuyicreatela manje, yabo. So nje imali nje into esideservayo ukuthi sikwazi nje nano counteracta le system. Ukuthi benze ukuthi imali kube ukuthi sidinga ukuthi sikwazi uku-afforda lezi zinto lezi zempilo yayi price tag, basebenza kube nzima ukuyithola. No, muhamba ngalolu hambo lwa spirituality, imali izokwazi ukuthi itholakale. Muhamba ngalolu hambo lwa spirituality, spiritual ala izokwazi ukuthi itholakala. Miqeda ukutholakala ke awusaparticipate ngale ndlela le abathi participate ngayo. Usuzokwazi ukuthi uyeke nanokwenza into ongayifuni uzithola imali, kodwa bese ufeza italent lakho. Akusho ukuthi yenza ijob kahle hle kunento ethi work. There's a difference between job and work. Job is what you are paid for, a job description. Lo yenza lokhu ukuze uhole. Work, it's something like it is even self-fulfilling. Ukuthi wena uzonzani la, yabo, bese ukwazi ukuthola imali ngokuqhubekisa ama-talent akho, wenza ama-talent akho ukuze utholeni imali. Kusho we are fulfilled by doing what you are doing, but at the same time we are getting money. Akusho ukuthi kuzophela izinto so ispend up imali. Cha, bakhona abantu abazokwenza izinto uhambe uthenga kubona ngemali yakho, abenza izinto abazithandayo, yabo. Akusho ukuthi konke ezophela la, yabo, kodwa ukuthi abantu bazobenza into abazithanda. Phela kuyabhora nakhona ukuthi uzothola imali nje ungenzi lutho. Ngeke uzokwenzeke lokho. Angeke uze ukufulfill nawe. Uzofila sengathi ishiya imali ngiyayithola, but I feel like I want to do something. I want to do something. So siyaqhamuka ke isidingo sokuthi manje usuwenza into oyithandayo ke manje, yabo. Wonke umuntu usehappy ke manje, le mali isiflow kahle manje. We still gonna create the heaven on earth. Inkinga abazali bethu lapha kusinempumelelo amahle uthi abazali bethu they pressure us to go to school, and obviously we get controlled by the system. Injalo indaba. Uthi lapha na kunempumelelo futhi kube kuyangami, I wouldn't follow this system since I know understand. So indaba yesystem uhambo lomuntu nomuntu abasayi-embrace abayi-embrace asebenzana abenzeni. Ungalenzi nje iphutha lokuthi mhlawumbe ingane uthi uyayigodla uyise esikoleni ungayi-deprive. Yeke ingane yenza izinto ezenziwayo, izofikarishela yona out. Ngoba manje ingane uzoyenza ukuthi ihambe go against the tide, kuzoba inkinga ke lokho, yabo, because asikakabikho kuleso sigaba leso. Ingane yeke yenza izinto ezenziwayo, yabo, but now you understand what is happening. Don't try to play God empilweni zabantu, yabo, ngoba akekho umuntu ozomspiritual awakena la by force. Umuntu uzovukela yena masemela avuka. Thando lwethu mazi uthi ingakho ke kumele sikhulise izingane ezincane ngendlela eright. Yabona ke uqeda ukusho kona lokho engushoyo. Ingane itshele ku this and this and this and this. Yabo, itshele nje ingane ukuthi kunjena. Wamanje izingane ziyafuna ukuhamba zodlala, izingane ziyafuna ukuparticipate kule system, yabo. Ziyafuna ukuparticipate, and wena you can't deprive them. Not unless mhlambe kuukuthi wena kwakho ufuna indlela yokudla ishintshe, then you incorporate lokho ukuthi okay la ekhaya sidla kanje.
yabo la ekhaya sidla kanje kodwa ingane izokufuna phela ithi ngicela ungithengele ini i-chicken licken ngicela ungithengele i-chicken licken ngiyayithanda ngiyayifuna i-chicken licken yabo ngisho ngayincisha wena khona bazoyiphi i-chicken licken yabo so ngicela ukuthi nje izinto i-drive yona into mfethu i-drive yona Simphiwe Ndlovu uthi tap the screen bazalwane ya bazalwane tap the screen siyabonga kakhulu Simphiwe ukuthi ukwazi ukuthi usilokhuleni thank you Michelle thank you so much and everything kicks in ukuthi no we create things and I feel lonely now they've awakened don't feel lonely if you are with yourself you are with everything thando lwethu uthi a system within a system system within a system yabo i-sub system nama sub systems religious system schooling system social system there are systems within systems let's outsmart them yeah we can beat them it's their own game yabo Akasha never misses yeah ne thank you Wemo Tsokwa star yeah it's how Indians operate that's how Indian operates from unkateko siyabonga ushunina exclusive creations bese silapha Brenda Musa muhle umsebenzi wakho coach so profound of you we need you in parliament sengithi lapha na honorable chair honorable Zero we are out of order chair honorable Zero can you please give honorable Hlulu Mthakathi the chance to speak because now honorable Zero we are out of order bese kuzi order lapho honorable Sandile kuzi order on a point of order that's parliament are you rising ulwazi ngesizulu are you rising on a point of order okay sit down if you are not rising on a point of order uyacabanga ke nje seyididiyelwe kanjalo ke those light workers people ngiyakuzwa weBrenda Musa very true kusho unkateko very true Akash alignment then everything follows yes kunjalo nje kanosa uthi abamfuna umuntu onjene eParliament hayi sofike sibakhiphe lapho sobhena ngama frequency bayiphumele bona awazi unaka ukuthi uma high vibrational abantu abalow vibrational ma around bona baba uncomfortable and bakushiya ugcina usele wedwa usala wedwa nje abo baba uncomfortable around you boyiphumela bona they can't resist the burning fire yabo ahleka lapha nosithino nina exclusive creations siso uthi ke bhuti wami khulula ijacket uzophola suhamba please ayi angihanjiswa yilokho ngihanjiswa okunye hayi angihanjiswa yilokho khulileka ngihanjiswa okunye konke emele ngiyenze lapha yana good people abangaka subscribe ngicela befike be subscribe lapha ku YouTube ne siyabonga kakhulu ngiyatholakala lapha ku YouTube bengithi nginikhumbuze nje lo live mangiqeda uyatholakala lapha ku YouTube bhuti wami okay sengifundile Brenda Musa uyingcwele professor Akash ngiyabonga kakhulu lapho ke Brenda Musa bekumoya phansi ngatatazile uyabona ama comment lokho ezile mission possible God created us to have free will but he needs money from me why yabona uNkulunkulu uthanda imali Usbo once ever twice hello good people you are talking the fact brother nothing is more than this topic I love this thank you so much thank you so much Sbo thank you so much mfowethu
ya cabanga ukuthi ke ngiyaqeda ke manje kwafunda ngiyadilika impela siso waze wayicacisa iyavakala the level from church to spiritual awakening ngiyabonga wesiso injalo nje mfethu ama steps ngama steps no se high school ngeke amgxeko se primary ngoba naye wakwadlula i-primary yabo kuseyisigaba salo se primary laphana uyabingelela laphana exclusive creations Viano Kanteko limousine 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 le bekhuluma ngobrand bekhuluma ngayo laphana uBrenda Musa. Church is a business on its own. Savage beauty, please fundisi akalikhulume impela, akalikhumule impela, khulula ijezi, khulula ijackets. Nina nibona sengathi inkinga ine jackets, inkinga ayikho ne jackets. Jackets ngayikhulula, ijackets ngayikhulule, ayikho inkinga nge jackets. Yabo. Ukhona ngithi ngiyashisela but angihanjiswa ukuthi ngigqoke ijacket. Ngihanjiswa ukuthi kunento emele ngiyenze. Theory 1000 uyijesu sikhoza apha nyani ngoku. This is the church, ne? Thank you so much. Mfoka Akasha. Hey Mfoka Nzima. Siyakubingelela mfowethu. Professor Refwin and Professor Akasha. Kusho nina exclusive creations. Molo. Let's hit the hearts family to like more and appreciate Professor Akasha. Could be pull in yangiphi iziko. Ngeke ngize ngiyeke. Ngiyayithatha nje. Free of charge. Ngiyabonga kakhulu. Very true, bro. That's why I followed you, bro. We got the same thing in mind. Kanteko ngiyabonga kakhulu. Nosipho Ndlovu, good evening Gatsheni. Yolanda kungcono thina la sithumela ama rose kanye nama hearts. Yabo? Njalo nje mfethu. Was sending that positive energy. Yabo? Akhoqile lazikhothe emhlane kusho njalo ke umthinzima Brenda uthi we are indeed God and we create anything. That's very profound. Brenda Musa. Gloria Shaba uthi thank you for the invite. Siyabonga kakhulu. Savage beauty uthi amen. Angiqede phela. They even forget ukuthi God never create any religion. Lento yaqalwa umuntu. Yebo. Kwadladla uthi Jobe. Greetings dadewethu. Ngiyabingelela ngiyakwemukela futhi ngalesi sikhathi. Good people. Emthinzima akumenyana uma into isiqondene nawe uyayizwela utshelwa umunye umuntu uyawutshelwa umunye uyayibonela nje nawe uthi ake ziyakhala manje laphana ke uma kusa invitewana maku invite usalandelwa kakhulu zamajiyani uthi ikhule ngingane ebizwa enjani ebuzwa lot of question at church and manje I can't even go to church. Yabo? Ne? System within a system. Nina exclusive creations 50k likes. Thank you so much good people. Siyabonga kakhulu for sending that positive energy. Siyabonga kakhulu. Siyabonga good people ngoba lokho kwenza ukuthi kuthiwa hamba vangeli wena kwabanye. Since I had my charts and coaching, I don't even own anything. I help those in need. I'm at peace. Siyabonga kakhulu Brenda Musa for that contribution. Good people
I still read ama-charts. Summary ye-charts uyithola 24 to 48 hours. Ke ngokuba busy-ke umuntu ugcine sedileka. But if you want to know yourself better, you can book the charts reading with Changes Akasha. The link is in the bio. It is 320 ukwenza leyo nto kuhlangene ne-chart summary. But ke mawuthi awuyidingi summary 270. Yayizo leyo nto kushiphe ngale ndlela le. Yabo, why kushipile? It's because ngi-fascinated about reading your own chart than having your own money. Angaze ngize ngizwe i-chart reading ebiza lelo hlobo okuyi-check nje kwezinye indawo phesheya ukuthi yobani dollars bese uyabuzwa ungitshela ukuthi yobani dollars. When they say okay lapha usbo classic gadgets iPhones, see when they say you are a generator kwa spirituality basho ukuthini mabethi you are a generator. Human design is not a spirituality, it is a mechanics. It is the mechanics of the Maya. Yabona mangithi mina it is the mechanics of the Maya. Ngiqonda ukuthi it is like it's a human design system. It is a system that is helping you to navigate this system that you call illusion. Yeah, it is the system to fix the system. Human design, because human design is how do you take decisions, what do you follow, do you listen to your pastor, do you listen to the news, do you listen to your parents, do you listen to your friends, do you listen to your co-workers? No, it's human design. You listen to your own authority. If you have the sacral authority, it means you have the guts every time. If you have the emotional authority, it means you have to wait for emotional clarity first before you take decision. It says you focus on you. It's a human design, it's only spirituality, but it is a mechanics. Yeah, but you can blend it with spirituality. You can blend it. Ngoba human design ifaka ama systems cisha u7. Iyafaka o astrology, iyafaka o bani bio bani into leyo life science, biogenetics. Yayifaka i-biogenetics, yayifaka i-Kabbalah, yayifaka i-chakra, i-Hindu chakra system. Yabo, ifaka into eningi, Chinese I Ching, ifaka into eningi phakathi. HM Ntombela, ngifunde kuningi kuwe bafo. Ngiyabonga kakhulu Mahlobo. Michael Dladla. Michelle, yazi Michelle, right? But I have a question. What is the question? Where ubani Mpembe? It's in the question where Mpembe. Why the Creator allow all these fallen angels to do as they please? For you to learn. This is for spiritual awakening. No pain, no gain. Wawuyokwazi kanjani ukuthi khonto emnandi ingekho into ebuhlungu? Wawuyokwazi kanjani khonto emnandi ingekho embi? Yabo? Kumele ukuthi it's a duality. It is that a dual nature. There's nothing wrong. Akaboni lutho wrong uGod la. We allow it for gain. It's for your soul evolution. Yabo? That's why when amele ukuthi evolve kuloko. That is why it is happening. It's a game, guys. It's a game. Nothing serious. It's just a game. It's painfully ukuthi this game abanye bayithatha very, very serious, and they are just moved like pawns in a chessboard. Liana, it's a win in daughter. Rainfall in Durban. Yes, Liana, it's a win. Savage Beauty Changes. I wanna ask, when I vibrate is high, I attract. It means I stop want. What's not attracting? Sinombuzo la we Savage. When vibration is high, I attract.
it means I stop wanting what I'm not attracting. Why? Okay, anganoma ngiyawuzwa nombuzo but ngiyawuzizwa izinto eziphakathi kulombuzo. Mau vibrator high vibrational, high vibrational. Yini high vibrational? Yenzeka kanjani lo high vibrational na? Qale la umcabango. Thought is a frequency, it's an energy. Like there are frequency energetic waves that are happening here, that are being produced here. By the time you are thinking, actually yini ama waves. Senkohle ukuthi ama waves. Ama waves kodwa nje. La khona brain waves, yeah. So brain waves. So they are happening like this. Mawucabanga kunama waves. Umcabango uyi energy. And then bese uyakholwa, uyafila ke. Once you believe that thought, then you feel now. Once you feel, kucreateka lento electromagnetic frequency manje or electromagnetism. You are magnetized now. Lonto leyo you are magnetized. We are sending that to the vacuum or to the quantum field, that frequency. And then that frequency will pull things that match. Lento kangikhulumi ngokuthi into yenza kanye. I-frequency oyiholda empilweni yakho, uholda a certain frequency. Ukuthi wena uyipi ku spectrum. Are you on a downward spiral or are you on a upward spiral? Uhlezi une fear, uhlezi ufear, noma uhlezi une anger, noma uhlezi une grief, noma uhlezi une pride, i-frequency ethile edlala empilweni yakho, noma izinto uhlezi uyibuka ngeso positive, une courage, uyamukela izinto mazenze une acceptance, yabo unothando, uholda yipi frequency. Leyo frequency ke iyona ke eyoku attractela izinto. Yabo? Iyona ke attractela izinto. Imicabango edominant kuwena iyona enjani shape reality yakho. So ngeke uze kusiza ukuthi uhlezi uthi mina ngizocabanga impilo emnandi manje for that particular time nje. That is why this thing doesn't happen. Uthi ngizo I'm attracting the car, I'm attracting the money njengamanje. What is the frequency wena ungapi la state of being sakho ungapi? Because it's consistent ukuthi wena on a daily basis uhlezi ucabangani, uhlezi ukuphi, uhlezi uzizwa kanjani. So that is the frequency that you are sending. Uhlezi usaba noma uhlezi unjani, state of being sakho uhlezi sikuphi, then it's gonna attract those things. Those things are gonna come. You don't attract what you do, what you are not. You don't attract what you are not. You attract what you are. So leyo nto into ewungqolo ushowcase wento. Vula inkonzo kusho HM Ntombela. Yona le. Ediri ubani rope kalankala. The rope kalankala kukude la esiya khona. Kunjalo mfowethu. Umbonjo, hayi bengithi umbonjo ubheke ngakimi kamvuthuza. Bonjo kavuthuza akwande njalo ngiyamani ngesakeni. Umbonjo kamvuthuza, pardon me ke mangalifundi kahle igama lakho. Bandile Mandlwana, I like your energy so much, Mr. Changes. I won't lie. Like it's so contagious. Ngiyabonga kakhulu ibandile Mandlwana mfethu, ngiyabonga kakhulu webandile mfethu, ngibonga kakhulu, ngibonga kangiphezi. Ngibonga uNkulunkulu ngangiphe wona. 2026 kusho lapho Brenda Musa ikhuphule khuchi. That's so intense. One who has done it will understand and see hard work behind. Absolutely fantastic, well said, well articulated. Numerology, ifaka numerology. Ifaka numerology. No. Ayifaka numerology. Human design. Ayifaka numerology.
ngiyokuthi u1 usho ukuthini u2 usho ukuthini ngaleyo ma meanings lawo isebenza ngokwayo nje. Brother man uthi ke weba for hope uyaphila but honestly I believe in myself more than isonto. Ubelieve kahle ke mawubelieve kanjalo. Alright. Ibafethi ithi umhlaba uwe, yezwa, umhlaba wena, umhlaba uwe. Izulu nomhlaba konke lokho zikuwena. Spirit and physical. Uma kuthiwa kubhubha umhlaba, kubhubha wena. Awukho phela umhlaba uma ngabe wena ungekho, yezwa. Uyobhubha kanjani into engekho ngoba umhlaba awukho phela. 0.00001 lento othi umhlaba ayinto engekho. Awukho umhlaba. Umhlaba ukhona ngoba ukhona wena. Makucisha wena uyakhulapsa lo mhlaba ukubhubha kwawo umhlaba lo. Masho njani uyobhubha into engekho. Abantu baqonda ukuthi kophela i-human race la. So wena umukhuluma ngomhlaba wena umhlaba. Mawufuna kushintsha umhlaba kumele kushintshe wena. Umhlaba uwe. Control ubani umphathi walo mhlaba uwe as a spirit. That is why I say dancela isiginci sakho. I believe kuma ancestors ngoba we connect nabo spiritually. Brother man, ama believer kuwe njengoba uthe ubeliever kuwe nje believer kuwe. Believer kuwe ngoba nale yama ancestors nayo idinga ukuchazwa ngoba khona into ezokuxhumanisa nabo engcolile ababezenza oyiphindayo nawe uzenze futhi. Ngithiwa yibo inkingi ezila wena ama cells akho abaphila i-energy yabo endala izovuka la kuwe uphinda izinto ezibabezenza okhokho bakho yabo. Wena believer kuwe kuwena ozolapha lezo zinto lezo. Usho kahle ukuthi ubeliever kuwe ngoba wena uexista manje. Uexista manje uconscious manje futhi. Yabo. So uma ngabe uzwa ukuthi yenza into ewukuthi ewukungcola uthola ukuthi yayenziwa ukhokho wakho. Wena ngoba uexista manje wena uzokwazi ukuyisuppressa lonto noma uzokwazi ukwenza njani ukudila nayo ngoba uyayazi imphumela yayo. Usuwenze lento ekuthiwa yini ke manje you break the generational curses. That's how you break the generational curses, by not repeating the same thing eyayenzeka kini. Yabo. Life is like a stage play. Even the fallen angels are playing their role. It's just the game nje le. Play nje le. Wonke umuntu uyazi ukuthi kunabantu abangenayo soul. People who don't have soul. And lo ngazi usakazeka ikhanda phansi wena ucabanga ukuthi uzobashintsha noma kanjani. Kunabantu abangenayo soul nje. Nabo bazodlala yabi role. Fear mthoko usho njalo energy goes where focus is kunjalo nje. Good people ngicela ukunibonga kakhulu ke ngokuthi ni subscribe la ku TikTok ninikele monetarily ngoba lokho kuzisukela kunina ningaphushiwe nizenzela ngokuthanda. Ngiyabonga kakhulu nezo la angithi kunanto ekuthiwa subscribe la ku TikTok. Ngiyabonga asikubonge lokho nalapha ku YouTube nina eningama members niya contribute monetarily. Ngiyabonga kakhulu futhi ngalokho angithi siyezwa nganza kwethu. Ngibonga kakhulu nawe usacabanga ukwenza mhla isimo sokuvumela ukwenza ayikho inkinga yabo. Ayikho inkinga. Umuntu akanikelela athanda khona. Mos uthi ngibhala phansi yonke into. Yakuzwa weMos. Thank you Mrs M. Nkosi mfowethu, your contact is great. I so wish to talk with you one day. Thank you Siso, thank you so much. Thank you. To talk kuleka mfowethu ubala lolo. Ubala kakhulu mfowethu lolo ubala njengokulala ungagezile. Ungang inbox nje if ufuna mhlambe kukhona ufuna engage further ngakho. Lapana uthi ngiyaqeda nje kodwa abakhulu abasiphethe
Yebo bafo, ngicela ukubuza, how does one quiet the mind? Through meditation mfowethu. Meditation helped me a lot. Yeah, nangu no Brenda esho lapha. Focus on yourself, kusho lapho Mos or Mos. What do you mean there are people who don't have soul? There are people who don't have soul, who are not connected to the consciousness field. Yabo. That is a topic for another day. Angifuna ukuyiqala manje. Abekho abanayo ilo ngalendlela, abekho connected, abekho tapped in, like abekho concerned about your spiritual evolution. They are not going anywhere with spirituality. They are just basebenza ngeprogram yala emhlabeni. They are not like emotional as you are. They don't have that emotional depth. There's a lot about them. It can be your brother, it can be your sister. Bakhona uphila nabo day in day out. So khuluma ngabo ngelinye ilanga. Have you discovered your talent, Mr. Changes? I'm genuinely asking, maybe drawing, etc. Yeah, I've discovered mfethu. Lokho ngikwenzayo nje kona lokho. Lokho mini public speaking into enokwenza nokukhuluma nje. Into enokwenza nokukhuluma nje. Nokudownloada ke ezinye zezinto ukudownloada. Mangikhuluma ngokudownloada lokho ke sekuyi gift ke to just download. Lezo zinto ziyavela ke ku human design chart reading. Ukuthi ke uyakwazi ukuzenza, yabo. Phiweni wena in terms of like unayo lento yama downloads. Because if you have individual channels, like we are an individual, you just download, you just know, but you don't know how you know. Yeah, you just know, but you don't know how you know, and you don't have a proof, but you just know. It's a knowing, because it's different. I know, a knowing and a knowledge. Knowing it's an inside thing. You just know. Knowledge, it's outside. It is there, my library, my social media, everywhere. Knowledge. Other than that, good people, till we meet again. Bye.